Zaba zaba. Hamba kanjani baba? Ah, khamba kahle. Check-a leya ngane. Zaba zaba mfethu, inkinga ziningi lapha. Ngithole eminye indoda mfethu. Hari nkaba hari. Mfethu. Yazi mfethu ngesonto edlule bengisesontweni. Wena usonta nini? Kade ngaqeda mfethu ukusonta. Wathi yena ubani ndoda uyaqeda ukusonta? Mfethu lo mama engangisonta kuyo wangitshela uSunday school sengiqedile. Mfethu ayikho leyo nto wena buyela esontweni. Ekuseni mfethu awekele ukungikhulumela ezesonto. Asibambe iy'ndawo namasotsha okudla kadla na. Uyahlanya wena. Asambe ke. Madoda Dlax, hamba kanjani madoda? Dlakadlaka. Ah, hamba kanjani? Lezi zinto lezi. Qedile mfethu lesicathulo. Siqinile lesicathulo lesi. Ngibona mfethu ngihamba ngesidwedwe nje. Uyasibona nje ngathi siyaphanta la. Ya nezinto esheshayo mfethu ngifuna i-Nike yami. Fana sesifani ndoda. Hey, Ah, shuthi wethenga ngolesihlanu mfethu yabona. madoda. Hayi sho majidi yabo. Ayinankinga, madoda. Ya nazo-ke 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 nazo-ke. Hayi, asithola inkunzi madoda, meke madala. Ah, nazo-ke. Lo mjelo mfethu uyasheshe lezi zicathulo. Ndoda. Hey wena. Umuntu wami. Silami yami mfethu. 700 wapi? Isitotho sami mfethu. Sozohamba ngani ndoda? Angazi mfethu. Ah. Ndoda, usola ukuthi lokho amaphara bokusilandela. Dinga intuku lento mfethu. Hamba ngani? Into nashayo lefana yabona wena. Hawu boss ojabula, babona labo bhaka. Vele sisukume sekubhosa yabona. Ya, ngisabe sengijike. Boss. Boss. Go. Go, boss. Oba, ya. Boss. Ya. Sizo. Hayi, ngangena manje. Inkinga. Ngiyajabula ukuthi nifikile madoda. Hayi, ngiyawubona umsebenzi muhle muhle. Qhubeke njalo. Imali yenu ubeke iningi. Kwamanje safuna ukumashisa lezi zinto. Ya. Ngiyabona madoda. Ngiyabona. Ngiyabona bahle bahle bahle. Hayi. Kuhle. Ngathi ngithanda lawa manje. Hayi, ngizowathatha lawa. Ngoba athi siyashoda ke manje. Ya boss, kukhona umfana esimbonile. Awucabange njena kodwa nje umbonile lo bafo. Mhlampe singasebenzisana. Anikathandeli umkhubhe phela ngimfuni wena hayi. Hayi madoda mokusho wena kani manje boss. Anizwa amadoda kuyobonana madoda. Eh mafishini. Hayi muhle umsebenzi muhle. Boss, kumele sicenge lo mfana la. Ama-fashion into. Aliqwashe nesilova sigcwale khona. Hayi akunankinga. Hamba kahle. Hayi. Usizo lwakho phela kumele ufike la kunento kumele siyoyilanda manje. Akunankinga uma uthi ubhizi kumele ufike ngolwesithathu. Correct. Liyabanda lelanga umoya wakhona ngabe uthi insane ipholele. Usizo lakho baba. Singakugaya nangenye.